Lena ibhlungu kodwa kumele ngikutshele bhuti wami. Noma ngayini oyenzayo ukuze uthole imali, namuhla ngifuna ufaka umfutho kakhulu. Ngifuna ufaka amandla, wenze isiciniseko ukuthi lento oyenzayo ukuze uthole imali ayikuphunyukeli. Izwe alibaphathi kahle bantu abanganamali, alinendaba nabantu abanganamali. Ingakho ngaso sonke isikhathi kumele yonke lento oyenzayo ukuze ubeke isinkwa phezu kwetafula uyimisele mawuyenza, futhi ungabuki ukuthi abanye abantu bathini. Emndenini abantu abanganamali bayabakhohlwa. Ngisho noma kunomcimbi lapho kuyobe kujatshulwe khona, noma ngabe kuyobe kuhlushekiwe, bayakhohlwa uma unganamali. Angeke umenywe emcimbini lapho nje kuyojatshulwa khona, uyobona ngezithombe kulabo abafaka ama-status kubo WhatsApp nakubo Facebook. Lapho kushone khona umuntu emndenini wakini, angeke nakhona wazi, uyozwa ngabanye sebakhuluma ukuthi bekunjani emngcwabeni, noma uyobona ngawo lama-status ukuthi hawu ubani wandlula emhlabeni. Uthi uyabuza omdala wakulelo khaya lapho wena uyisihlobo khona ukuthi hawu nangangitsheli ngani. Hayi bese kubhizi kakhulu, yazi izinto bese ziningi nje, siphithene nobuhlungu bokulahlekelwa ngomunye wethu. Kodwa abanye batsheliwe, abanye bazisiwe ukuthi hey uyibani sondlulile emhlabeni. Uyabazi lobuhlungu bokuthi njalo mawuye emcimbini wasemndenini ubuzwe ukuthi konje wena ungubani, uye wena ngokuthakasa, sawubona malume Piti, konje mfana wami wena ungubani. Hayi ngingithokozane. Oh wakabani, ngwakadladla malume Piti. Awu ngiyakubona wena uyangazi, kodwa wena uzalwa ngibani? Nguzandile. Oh uZandile wakuphi konje? Abakwazi nefuthi abazimiseli ukuthi lokho bakufaka enhloko. Khona ngelanga elilandelayo noma uma nihlangana futhi bakhumbule ukuthi ungubani. Njalo wena mawuye emcimbini womndeni uyabuzwa ukuthi ungubani. Igqumgandla labenza kahle, laba abrika ngama-4x4 ababuzwa ukuthi bobani labo, kuyaziwa. Nama-meeting uma kuhlangenwe kunomhlangano nje ukuthiwa umndeni kumele ukhulume ngento othile, kuyashiwo nje ukuthi angeke lo mhlangano ucale ubani angakafiki. Kushiwo lo ohamba nge-4x4 ome kahle empilweni. Uthi wena uNkulunkulu angakubusisanga ngomsebenzi oright nangeyimoto ezinkulu, uthi hayi kodwa ngimi omdala ngizamtshela lo ozayo ukuthi sikhulumeni, ukuthi hayi bo singakhulumani singanamali sonke la endlini. Uvele ubone ukuthi kahle kahle wena izwi lakho alinamandla. Noma abukhuluma ukuhlakanipha okunganani kuyothuleka nje. Afike lo obusisekile ngemali ngomsebenzi oright ngemoto right, akhulume amabili amathathu, athi angakacedi uve kuthiwa wayibeka. Ingakho mina ngithi zimisele kulento oyenzayo, noma abikulethela malini, uyimisele kiyo ngoba uzophumelela, uzowafeza amaphupho akho.